Ngiphinde nginibingelele babukeli bomkhanyakude TV kukho konke la kufinyelela khona na i-channel yethu umkhanyakude TV. Guys, nina ngiyanithanda. Ngilokho nginishumayeza lento bafethu nina ngishintsha impilo yami, yabo. Ngalendlela ukuthi namhlanje ngiyakwazi ngiphinde ngisukume ngime ngisho ngithi impilo yami ishintshile oyibinga nje impilo yami. Yabona ngilwe ngikhala konke ama episodes ethu ukuthi guys kubalekile ukuyiphatha kahle. Impilo yakhe sengiyiphila manje iqhathanisa nale ngithi ngiyaqala ngiyayiphila njengamanje. Umehluko omkhulu kakhulu, yabo. So guys, namhlanje ekseni kusa ngizothanda ukuthi nginixoxele ngomngane wami othize nje ngeke ngize ngimphathe igama lakhe. Owangena kwiwunga ngokuthi khona mhlawumbe inhloso ethize anayo. Yazi kunomuntu mhlawumbe usaphila nje impilo eright. Unomuntu wesifazana athandana naye. Kodwa manje umuntu futhi othandayo futhi ukusatisfy, ukunelisa, yabo. Uthi ngaso sonke isikhathi into lento azothi uyayenza yena mhlawumbe ngasenkonzweni nasekamereni ufuna ukumnelisa umuntu wakhe athandana naye. Bese mhlawumbe usezwileke ukuthi ngoba phela akayedwa kahle kahle ukuthi ngizokhuluma ngalo esake share naye istory, yabo. Shithi yazi ngento engasile kanjani ngokuthi nje ngithi nje ngifuna nje ukuthi ngifike ibe mandla lapha. Afike abheme lento usezwile vele ngamajita. Amajita akuyahlala ke nawo amaphara, yabo. Ngisho ungakili iphara uxoxe nawo, yabo. Azokuvulela nezinye izinto futhi, yabo, ongathi nami usuyibuka uma ukuthi umuntu ocabanga kafishane noma uyashesha uthatheke into yena ngisho njalo bese uthi hayi uthi ngikwenze, yabo. Uteste uhambe umshaya umuntu wesifazane mhlawumbe kuphinde kube njalo. Akube ukuthi nje wena nje uyaphuza nje ukudedela nje maybe ngasenkonzweni nasekamereni. Manje ayikho ke right leyo nto leyo. Ungakushuthi wena ukuze nje uye kuleyo nkonzo yasekamereni le kushuthi udinga ukuthi uthole lento. Ongafanele ukuthi uyithole. Ungafanele futhi ukuthi uyizwe nje i-experience ngoba manje izokuchallenge. Ngeke usayibhemela manje ukuthi usuya kumuntu wesifazane, usuzibhemela nje for fun. Ngoba usuzowawuzwa umuzwa wayo, ugift wayo. Manje usuzodela ukuntshontsha njenga le ndlela ayisenza ngayo naye. Yena wayebheme ngento sokuthi ufuna ukuyonelisa umuntu wesifazane. Kodwa on the other hand uyalokhuza. Usayithola useyabhema nje. Ekseni ekubhenywa kanje ngoba phela kuye kubhenywa ngayi cocktail iboshwe insanga bese kuvuzelwa yona. Uma ukuthi kayini uyade bhema i-joint noma ngeke ngithi nje iqosha lensanga, yabo. Usekuba ukuthi usebhema leli elifakwe lento akasalizwa leli lensanga nje epure, yabo. Usezwa la manje usesuka wa experience le ka gift lo. Usebhema wona ke mangasawutholi ngoba phela insuku ayifani. Uzoba nayo imali ube nayo imali gcina bekunothisa ingathi ivolume yokubhema yakho nje siphezulu kakhulu. Ahlaba bakabona ukuthi usubhema lento, yabo. Ngoba phela bakhona abanye abantu uthothene bayakwazi ukuqasha uma besayiqala kodwa ngoba imali basuke beyithola. Umuntu usuke engakayitsheli ukuthi wena usudlala ogwayilo, usudlala isidakamizwa lesi, yabo. Bekunikeza imali uyayifuna ngapha nangapha kodwa khona ozoza notice ukuthi hayi ngeke engathi usuphile enye impilo nje manje singasayiqondi kahle. Senongagezi senokuthi ehlezi igqoka into ezodwa sevusana vuke nje yena nje anyamala usuku lonke tata engayenzi esayibhemela insanga. Uyahamba uyibhema lento akhabuya geze lana ayidlela ukudla ayibukela i-TV aphinde ayiphumele futhi mama seyibhemela leyo ntsalo mhlawumbe yokulala. Kodwa manje la usehamba usuku lonke akasayithanda asagezi egqoka into ezodwa. Sihamba nabantu ababhema lezi zinto lezi ama drugs manje, yabo. Ngeke uze uhambe nabantu ababhema ama drugs ngabhemi wena, yabo. Automatically uzoyithola usubhema. So yena ekubhemeni kwakhe waye umuntu oqale njengokuthi ufuna satisfy umuntu wesimanga, yabo. Kodwa futhi wayithola futhi manje akasajabulisi phela umuntu wesifazane, usejabulisa naye uqobo manje. Seyaenjoy phela manje. Seyaphila, phila ngakho lokho, phila ngakho lokho. Uyabona la phela insuku 3 days, 4 days, 5 days. Kwele 6 7 sukuxoxa indaba. Yabo, sokuthi uvuke ekseni nje manje kubuhlungu isisu nje. Amathamba akhathele umzimba. Yini kwenzakalani? Kodwa uma wathola lento uba right futhi, yabo. Uzugcina uthi umuntu ayikhuluma lento le bese kuthiwa hayi into kanjani lento ehlezi sikhuluma ngayo nje u-arrost. Yiwona usuyi-arrosta nawo. Ilapho udiscover khona. So naye kwaphela nje isonto kwaba lesibili
ngithi ngiyacanga kwaze waphela ngisho 2 months or 3 months ukuze ande beze bebona abantu bakuthi usayabhema ama drugs wakwazi ukuzama ukuyibamba esawaqala kodwa ayike akuyinike wena lapha kuyinayo iwunga yakulawula nje yabo leyanto kahle kahle ugwayo esingathi ubhenywa abantu abanemali kodwa futhi ke nabo laba abanemali baneyinkinga ngokwabo ngawo ama drugs lawo ngoba phela the more wena ubhema ngalendlela lo afforda ngayo yabo uma unemali eningi vele nawe uzobhema kakhulu kuya ngokuthi uphanti kangakanani lo langa nobamba inkunzi naye khambe kubhede yabo ngeke hlezi emithapha nemali enkulu khona lezi ezincane uzobhema ngalendlela againe ngayo so manje yabona nje lento le yama drugs ama eat some more but futhi nje bakungama eat some more ama eat some more akubulalayo yabo angagcina ukubulala wena kuphela ubulala yonke into ngawe nje kusasa lakho everything yabo so naye ke lo engeke ngimusho ngicela cishe ngaze aliphimisa igama lakhe kazi yabo naye wayiqale kanjalo ke naye kwaba umuntu wesifazane wa end up nje seyuza njengoba nje so guys enye ke into ke ngayifunda ke ngaye ke kumfethu ukuthi kahle kahle wangenisa into engasile nje yabo ema drugsini engenamqondo engayenzi sense yazi kunabantu engibaziyo mina bhuti bethu nani babukeli bami yabo babukeli bomkhanya ukuthi yazi kunabantu abaqala ama drugs ngeenkinga nangestress sangampela yabo hayi uthi umuntu nje uthi ufuna ukujabulisa umuntu wesifazane nje into engasile lento engenzisense yazi unabantu abadala ababhenyiswa istress ukuthi balahlekelwa omama emakhaya abafazi mhlawumbe ngabe unkosikazi uyachitha mhlawumbe ngabe nayo nenkinga nje zakhe abantu abadala hayi thina sisibancane kabi yabo kunabantu bo 40 50 yabo futhi umuntu ugaxela ngikala ukujula kuzona itambi ngibhema nabantu abadala so angeke ngize ngiphathe igama lamuntu kodwa nje idakamizwa kunabantu engibaziyo mina ababeyiqale ngeenkinga ezithize yabo nami angeke ngize ngiqaba manga ayikho into engiphatha kabi njengokuthi ngiyakwazi ukukhomba umndeni wasekhaya kama ibinanke yabo kodwa futhi manje angisiwona umndeni kubona yayi stress lonto yabo ngalendlela ukuthi yene nayo ma yayimphoxa impilo engangiyiphila yabo nami angicabanga ukuthi ngihlukane nezidakamizwa faka ngenza into right ezojabulisa yena umzali into engibuka nje ukuthi manje hayi asangifuni kodwa futhi manje yonke into ayilele kimi lokho nje ngirealize nje ukuthi hayi umuntu besilima manje bekuyikho nje ukuthi asinashintsha ukwenza awu umuntu oqondile enza izinto ngendlela eright eqondile nasekhaya uzothandeka yazi uyathandeka ekhaya ukwenza ngendlela eright kodwa futhi ukwenza ngendlela ebhedayo vele showcase uzophuma nje emzileni womndeni yabona nje umndeni umuzi nomuzi unomthetho wakhona yabo ekhaya kube kuyimi ngedwa bengiphila lempilo le yabo so obvious vele bebaphoqa so nje yabo ke bangisize kakhulu ekutheni ngibone nje ukwazi ukuhlukanisa ukuthi yazi lempilo lena lo muntu wangafanele ayiphile wangena kanjani kuma drugs yabo nginxa ukuthi ayifuna ukujabulisa umuntu wesifazane ngento engasile kanje nami on the other hand ngithi mina tuthuko wonke ngizothi nje ngifuna ukuzwa isibezwana bafethu into engayenza umqondo leyo yabo ngoba phela ngangena kanjalo mina ngithi nje ngifuna ukuexperience yabo into engayenza umqondo kunabantu ababhema amadrugs ongazi understand ukuthi cha wayewabhenyiswa yini ngempela yabo kodwa ukuthi kwangasiyona isolution ngoba njengamanje aseyam challenge yabo yabona ukuthi sephilela wona naye kodwa wayengene ethi uthi wehlisa istress nokucabanga kakhulu neenkinga yabo kanti akasabona ukuthi usiyayilahla ke channel yabo nami kodwa futhi ngingasho ngithi into engijabulela ukuthi ngangikwazi ukuthi ngilalise ingenze ngibe calm yona into engathi imnandi ke yona lento le iwunga kodwa sengisigcila sayo hayi ngabuyela umqondo ukuthi hayi no akusompilo le so babukeli umkhanya kude TV ngiyanthanda namanje ngiyafisa nje ukube ngintshela nje ukuthi mina bengeke ngize ngibe yilutho ngaphandle kwenu yabo isupport eninginikeze yona nje
ingange dinosaur inkulu. Ngiyanithanda. Ucela niqhubeke futhi bafethu nisupport, ni-subscribe lapho niringe ibheli. Bafethu besibone phela bafethu. Siphile nathi guys sibambisane. Ngaphandle kwenu angilutho. Ngaphandle kwenu asilutho sumkhanya TV. So umkhanya kude TV. So guys ngiyabonga ngayo yonke isupport eninginikeze yona. Cela niqhubeke phela nisupport bafethu. Do the right thing. Thank you.